sanibonani sinibingelele zonke indawo la sifinyelela khona kunina ke namhlanje sihamba kamnandi sila eMsinga namaphethelo sithi ke sinibingelela kahle kakhulu ke igama lohlelo KZNHealthChatDotGov. Uyazi ke nawe mawusemsinga ilanga liyaphuma libalele kakhulu sixoliseke ngomsindo ozozakala ophezudlanyana nje ingoba silithatha uhlelo live sila ngempela oFabeni nalapho ke esizothola kahle ukuthi ke sizokwenzani la njengoba siphethe ke uNgqongqoshe wethu okuyena ngempela obambile la emnyangweni wezempilo kanti futhi obuya be uNgqongqoshe ophathisa umnyango wezokuthutha la KwaZulu-Natal uNgqongqoshe uSipho Hlomuka. Ngale kokuchitha isikhathi siyazi ukuthi uNgqongqoshe ube nosuku olubhizi kakhulu namhlanje nala ebehambele khona endaweni yaseMsinga. Sikubingelele uNgqongqoshe sawubona. Sibingelele mfoko amaphitha sibingelela abalaleli emakhaya. Siyazi ke ukuthi usuku olukhulu kakhulu akudlali ke ukubambiswa iminyango ecishe bemithathu umnyango wezokuthutha ukhokta owezempilo uyibambe nje eqhakathisi ngezandla zombili. Sigqila zomphakathi mase sesinikeze ukuthi sisebenze nomphakathi sokwenza kanjalo ingakho namhlanje sibonge kakhulu ukuthi sisebenza kakhulu neDokotela Health. Sibonga oDokotela bakhona la eTogether Ferry sibonga onurse bonke abasebenzi nje baka health bakhomisayo ukuthi bayawenza umsebenzi ekade sihamba nabo oDokotela sihamba nonurse singena imizi nemizi sibona ogogo bengayo ogogo emakliniki bengayo ebhedlela kodwa bebhekwa khona ukuthi banime kanjani iBP banayo yini banime kanjani ushukela kubhekwe nje nazo zonke izifo ekhona phela sibonge kakhulu sibambele izandla sincongcozo ngoba into enhle kufanele ibongwe singahlezi sigxeka njalo abasebenzi bahulumeni wabesebenza kuyasho ukuthi lo hulumeni kakhongolo siyasebenza ngempela. Benizokwenzani ke la oFabeni namhlanje eMsinga? Namhlanje sila ngaphansi komzinyane district ngaphansi komsinga umasipala local. Kukhala kakhulu abantu bala eMsinga bakhalela sifikile sihamba noNdunankulu okunto oqala bakhala ngamanzi uthi amanzi awekho sibese sikhuluma ke nohulumeni wePresident National nawo umasipala ukuthi awuhambisa amanzi kubantu bakithi ngabantu abanawo amanzi kodwa futhi enye into size ngayo la ukuthi sizothatha abasebenzi sithathe isibhedlela sithathe ikliniki sise kubantu ingakho sibonga kakhulu idepartment kamama uSmelane engakuthi iyaqala ukwenza namhlanje kodwa into ehlezi yenza kodwa namhlanje sithe sihambela umsinga nawe emsinga omncinyane uma uzokwazi ukuthi bekhona oDokotela abafundile kukhona onesi abafundile bahambele imizi nemizi emakhaya intuthuko akufanele yenzeke emadolobheni akufanele yenzeke elokishini kuphela kodwa kufanele iye nasemakhaya ingakho ke namhlanje kade siyenza sithi sibonge kakhulu idepartment nomsebenzi wenzile kodwa sigcinanga lapho enye into esikuyona njengamanje abantu bala bakhale kakhulu bekhala ngokuthi abanakiwe uzokhumbula ukuthi ikhansela lendawo ladutshulwa la besizolwa ke nobugebengu sothi phansi ngobugebengu phinde sule futhi nabantu besilisa abahlumeza abantu besifazane abahlumeza ingane ingakho ngwe-Department of Community Safety and Liaising silana eMsinga sizola nobugebengu nje yonke indawo sibonga amaphoyisa sibonge ubukhosi sibonga induna phela sibonga kakhulu inkosi umchunu neinduna zayo ezikwazela ukusupporta uhulumeni okubi ke nje ukuthi obabumeya umeya welocal eMsinga nowe-district abafunanga ukuzobona abantu babo bayabasaba abantu kodwa zikhona induna ekhona amakhosi kusho ukuthi nje bangabaholi abangafuni ukuhlanganisana namakhosi bangabaholi abangafuni ukuhlanganisana nabantu kodwa ke asizukubasola ngoba phela nabo babona nje sebekhethiwe bengazi kwenzeke kanjani abantu bayakhala manje bathi bafisa ngathi bangathola abantu abazobathela intuthuko ngohulumeni waKwaZulu-Natal. Absolutely cha sibonile ke futhi ukuthi ke sithe masamba la singena izindlu ngezindlu bususitsheleke ukuthi ke nize nasiza nawo nogogo abathile lapha nabanika oDokotela nenza yonke into kodwa siyanibona futhi banamba nikhulumisa nento imigwaqo ke nathi yasisiza kakhulu umnyango wezempilo ngoba ila ekhamba khona abantu bethi mabegula bephuthunyiswa ezibhedlela kubaleke ngathi imigwaqo le ehambela la endaweni zethu zabantu ihlale isesimweni nanokuthi yiphi ke intuthuko ebenilethile bithinta imigaqo kunjalo uhulumeni omkhulu kakhulu ziningi izinto esiziletha eMsinga intuthuko iyaphahlaka nje yiningi kakhulu ingakho sinemigwaqo la ekade silethe iplant ethu orogandaganda bethu ama-grader ama-roller ama-water cart silungisa imigwaqo ekafanele ngabe ikhandwe omasipala kodwa ongayikhandanga
kodwa sishongo thina ukuthi asizukhanda nomgwaqo ngoba akona we-province akona we-national. Umgwaqo ufanele abantu bawusebenzise uma abanye behluleka thina ngakho sulungu futhi asikhuluma ukuthi sizokwenza sikhuluma nje imishini ikhona la ilungisa wona umgwaqo kakhulukazi njengoba kunizulu nje kunendawo engeke zikwazi ukuthi zingene imoto kodwa namhlanje nakhona eMsinga uMsinga nje wonkana besithulo sonkontileka la ngaphakathi abakhanda umgwaqo sokele ward 1 ward 2 ngizokufike ward 21 abantu baconfirm bayayazi lo mgwaqo le futhi bayabonga abanqonqoza ukuthi uhulumeni waZulu-Natal oholo umama uDube Ncube undunankulu wethu uyakwazi ukuthi ugijime usiza abantu bakithi siyafisa ukusho ukuthi sithe kuyengesikwazi ukuthi sikwenze ukuthi mase sifikile singasawashiyi ukudla ingakho sinema food parcel more than 200 wabona nje khona la eceleni la sithathe khona izingane eziyouth esenganababa abazali sathatha ogogo ngempela abafisa ukuthi babe afisa ukuthi baye khona ukudla sibanikeza uChristmas waboke lo kodwa futhi sase sibheka zonke izikole khona la ngaphansi la eMsinga kakhulukazi eward 11 so identify izingane efanele ngabe efanele zithole amabhayisikili isikolo nesikolo sinikeza izingane amabhayisikili ukuze ingane maye esikolweni ingafiki late ngoba imfundo ibalekile amabhayisikili akhona la awu60 swakhiphile kodwa esikwenza eMsinga sokwenza kwezinye indawo sihamba yonke kwaZulu-Natal imigaqo le ila abantu abaningi uthola ukuthi intsha ikakhulukazi bagcila la eziphuzweni ezidakayo ebese bengena emigaqweni beshayele abanye begcina sebegcwala futhi ezibhedlela bese sigcina sinenkinga ke manje sihulumeni alifakwa libuya nodaka umuntu ofika aphuza amanzi amponjwana bese ephuzela emigaqweni sizokubopha and sokubopha noma kuChristmas uzophuma ngoJanuary ngoba sifuna ukuthi wazi ukuthi uma uphuzile wangena emgaqweni angeke ubulale wena wedwa kodwa ubulala abantu abaningi yabona nje ziningi ingozi ezizakalayo zenziwa abantu abaphuzayo sikhuluma nje la ophongolo imphefumulo u20 ethathiwe udriver okade negligent ongafuni ukulandela imigomo yomgwaqo sithi kwaZulu-Natal akubona bonke abangawulandeli imigomo kodwa sithi laba abangawulandeli imigomo abawulandele uma bengawulandeli sizobabopha ayike niyayizwela bakwethu emakhaya kuzobe libhubha nomkhululi kula maholidi umuntu ongagcini emgaqweni ngoba sigcina siyithola senkingeni naseyibhedlela kugcwele yonke indawo kugcwele ngenxa ukuthi wena nje udecide ukuthi uzophuza ebese uyangena emgaqweni sitholile ukuthi ke iphelile insuku ngeviki elizayo uzobuqeda insuku ezu100 ubambile lomnyango wezokuthutha mhlambe ke kungathini amagalelo osufike wawathola lapha nezinto esenifike nazenza kulezi insuku ezu100 Sifisa nje ukubonga okokuqala abasebenzi baka Transport Community Safety Emlayezing who have been supporting mina ngifikile eminyangweni sasaza nabo kakhulu lokusho nje siqedile insuku ezu100 ziningi kakhulu nje sizenzile baningi delivery sisekubantu miningi imigwaqo silungisile baningi abantu esibaqhashe sikhuluma nje izolo kuphuma imisebenzi also youth ezoqhashwa ama traffic officers more than 200 eKwaZulu-Natal yonke sifuna umuntu simthathe eno standard 10 simfundise thina futhi angagcini ufunde bese siyamqhasha hayi uzophinda apply futhi ingakho ke siyinxenxa yonke iyouth eKwaZulu-Natal ukuthi ayi apply futhi apply nje ingabheki ngoba asizubheka ukuthi ubani soqhasha nje iyouth ngoba siyazi abantu bakithi abaningi abasebenzi sikhana thu umsebenzi amaphosti nje sesiwakhiphile kule nyanga ezimbili awu920 and sizoqhubeka futhi njalo siwakhiphe ngoba umsebenzi wethu ukuthi siqhasha abantu bakithi kodwa sizokubaqhasha uma ukuthi abafuna abanye ukuthi baye esikolweni kodwa into engithanda ngale msebenzi ifuna ngisho umuntu ono standard 8 ukuhlukene kodwa khona umsebenzi efuna standard 8 efuna standard 10 efuna idiploma efuna i-degree sifuna ukuthi ingabikho umuntu ozothi yena azanganikezwe ithuba ayikuyona kuphela akuqashwe youth kuphela kuqashwa nabadala nabesifazane futhi kanjalo hayi cha siyajabula kakhulu ke bakwethu ngiyathemba ukuthi abantu bajabulile emakhaya ukuthola ukuthi ke sekuzoba namathuba azotholwa eyouth umuntu omusha elapha ekhaya twake noma ke usubonte noma tukuletsheni into ekude noma uno standard 8 kwakuthi standard 8 ngoba ugrade manje noma unalo grade ke no standard 8 grade 10 bathi impela kamathuba
ayakuvelela noma ukwa grade 10 angeke usale kakhulu. Mhlambe ke yini enizenza uqiniseka ukuthi lamathuba ngempela ke ayafika naseyindaweni efana nakoMsinga nasemakhaya koNongoma komtubatuba kohlabisa. Ingakho nje sibonga njengoba sisho nje sikhuluma nama community radio stations, sikhuluma noKhozi, sikhuluma nabe TV, KZN na yonke indawo. Bese sibonge kakhulu abantu bemedia ngoba bayasiza ukuhambisa indaba lezi. Ingakho njengoba sisho ukuthi akhona amathuba omsebenzi ababheke ku website yakwa transport bazowabona amathuba omsebenzi. Kodwa kona kuphela uTransport okhipha umsebenzi. Madometha amaningi wonke ayokhipha ngoba uMnuz Natal awuhleli kodwa uyasebenza uqhasha abantu bonke ngathi uyiyouth umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa. Absolutely. Cha siyazi ke ngqongqoshe uthi ke unosuku olude kakhulu namhlanje asingabe sakubamba kakhulu amazwi nje okugcina kangavela kwena sazi ukuthi uphethe iminyango emikhulu kakhulu kuleli viki ewu3 yonke uthinta nje uthi cha kuyo yonke ubakhumbuza ukuthi na balethe usayine ngokusheshsha ama-bridge amile kusayinwe nezibhedlela ezifuna kwakhe usayine ngokusheshsha bengakabuya abantu bemshini yabo ukuboshwa kakhulu ngokwamaphisa kodwa sisi ukubonga nje kakhulukazi amakhosi asendlunkulu wonke kwaZulu Natal 289 sibonge induna zamakhosi zonke ngemsebenzi sibonga abafundisi sibonga abazalwane sibonga umphakathi wonke kaZulu Natal okwaziyo ukuthi usibhezelele sibonga amaphoyisa kaZulu Natal ngoba ayasebenza amaphoyisa akhona angenzi kahle kodwa la enza kahle kufanele siwabonge ukuthi sibophe igebengu ingakho negebengu ngaphosa ziyaboshwa nazo sibonga namakhansela futhi ngoba akhona amakhansela enza kahle khona angenzi kahle sithi la wenza kahle awaqhubeke enze kahle sibonge bonke abasebenzi bakaZulu Natal sibabonga nasenze amasipala benza kahle ngoba kubalulekile ukuthi banconywe ukuqhubeka benze kahle sibonge kakhulukazi nabezindaba abakwazi ukuthi sixhumane nabo from time to time basize ukuthi sihambise indaba zabantu eziye phambili siba ondaba zabantu ukuthi sixhumana nabo sibonga kakhulu ke usuku lukhulu ke namhlanje niyezwa nani siphethe ke uNgqongqoshe ubaba Hlomuka okuyena ngempela ophathiswa iminyango emithathu yonke iminyango zempilo uKhokta kanye nowezokuthutha kuleli viki oNgqongqoshe bakhona bengekho ngiyazi ke nowethu uNgqongqoshe wala kwi-Department of Health uzothi mayebuya next week ebese sixoxela kahle ukuthi uphumaphi kade yokwenzani nobani liyaqhubeka uhlelo bakwethu niyazi ukuthi uhlelo lomnyango wezempilo kwaZulu Natal nalapho ke sisuke sizoletha ke namanye ama-specialist ethu ezosixoxisa ke ngezinto nje ezihlukahlukene esisuke sifisa ukuxoxa ngazo ngikhumbuze ukuthi namhlanje eMsinga nalapho esisakaza khona bukhoma ngempela ke la oFabeni ilanga ke liphumile ngeinkani indawo ke kuyashisa ngempela libhubhisa umkhululi uDokotela ke sinaye namhlanje okuyena ke osihambele uDokotela uSfiso Sibiya osewudokotela osemusha ke bakwethu ozosithatha nje asibeke ngezinto ezithile ezithinta ukuphila la kodwa ngaphambi basingene odabeni asiqale nje sikubingelele sithi sawubona Dokotela dumela sanibona njani siyaphila Dokotela ngiyazi ukuthi ke Dokotela ujwayele ukukhulumela phezulu ngoba ujwayele uxoxa eduze nomuntu kodwa ngizocela ukuthi kulula kancane izwi namhlanje ngoba njengoba sisakaza bukhoma nje la kunomsindo esibangesana nawo kanti bafuna ukusizwa le emakhaya sitholane kahle nabo mhlambe ke kuyesisize ke Dokotela masithole umuntu osemusha ofana nawe ukuthi ngaphambi kuba singene exoxeni naye sithole ukuthi njengabantu enabantu abagqugquzela abantu emakhaya niba encourage ukuthi ke naye eyibona ukuthi engenzeka kuyakusiza ukuthi usiphe nje i-background yakhe encane ubani wena usuka kuphi ekhaya wafunda kuphi nami ngizizwe ukuthi ngafunda kaNongoma enkosi yethu kodwa sengudokotela manje ayizwa leyo nto nomunye kofunda lapho uzogqugquzeleka ukuthi hawu kanti nami ngingakwazi ngifunde kule ndawo le ngibe udokotela ngelinye ilanga so sizocela nje usiphe kafushane ukuthi ubani wakabani usuka kuphi ufunde kuphi wafinyelela kanjani la usukhona namhlanje ngithanda ukubingelela bonke abalaleli nabo bonke ababukeli bethu abakhona absolutely igama nguSfiso ngowaSibiya ekhaya kusenquthu endaweni yaseMagogo awuzwa ke ngifunde khona eMagogo primary ngase ngakhuphuka ngayofunda eMzilankatha ngase ngaqedela ke ePhumlani High School emva kwalokho ngibese ngihamba ngokwenza izifundo zobudokotela enyuvesi yaseThekwini yaKwaZulu Natal u-KZN awulapha bakwazi kahle kokho ngedwadi lapha bakuzwa ngendawo absolutely emva kwalokho ngibese ngiyokwenza iminyaka emibili internship ePrince Mshini Hospital
okwamanje ke ngisePhomoro CSC Yes. lapho engisebenza khona ke okwamanje Okay. ngenza i-community service khona. Absolutely. Yeah. Ayinizwele ke nani emakhaya insizwa esigudlile le. Yabona ubuye emshiyeni ke usupheke kakhulu. Ise university lapha ya. So ke ngikuthemba kakhulu mawusuthi ukuthi ke sengibuya nalapha emshiyeni ngiyazi hayi umuntu osuke usumava ngempela. But ke dokotela mhlambe into esicele ngayo namhlanje la inyanga le ekusuke kuzoba neawareness ngenxa yokuthi khona la lezi zinto enithi ama-antibiotics. Kusho ukuthi ke umhlaba wonke nje kuleli viki ubukelela lento ekuthiwa yama-antibiotics ukuthi ke uzokusithathe through ukuthi na isho ukuthini le awareness yama-antibiotics kodwa ngaphambi kokuba sifinyelele lapho bengingafisa ukuthi udokotela ake sithathe through ukuthi na kuhlukana kanjani size sifika ku-antibiotics ikupho okunye okuzinhlobo zamaphilisi nemithi okuyizona esiye sikuthole kuze kuyofika kuwo kuma-antibiotics ukuze mase sihlukanisa-ke sithi-ke antibiotics umuntu useya-understand ukuthi iyini antibiotic kodwa mhlawumbe ungakusithathe nje usibeke esithombeni ukuthi-ke kuhlukana kanjani lezi zinto zokuthi mase nobhala amaphilisi niyazi ukuthi hhayi la simshaya ngo-antibiotic noma simshaya lo ngiyangizwa abanye ukuthi hayi akukho ugeneric asha kwacima awukusibeke nje esithombeni kuqala uthi sifika kanjani antibiotic kodwa yiziphi nalezi ezinye iy'nhlelo ey'khona zayo lento yemithi noma amaphilisi. Njengoba kuyinyanga-ke le uNovember kuyinyanga la sithanda ukuthi sikhumbuzane khona ukuthi ama-antibiotics amaphilisi kanjani and amaphilisi aqondene naziphi izifo. Absolutely. Sizoqala sibone ukuthi imaphi amanye amaphilisi so kuya ngokuthi ke umuntu uphethwe isiphi isifo. So if unesifo esithile kuya ukuthi ke sikunika amaphi amaphilisi. Ngicela ukuqala nje ngawo ama-antibiotics. Ama-antibiotics amaphilisi esiwasebenzisayo uma ngabe umuntu enesifo esibizwa mhlawumbe une-infection noma kuthiwa ke amagciwane. Isuthi sikunikeza amaphilisi uma ngabe unesifo esidalwe amagciwane. Okakhulukazi ke ama-antibiotics alapha amagciwane abizwa ngokuthi ibacteria. Bese ke omunye umuntu ke enesifo mhlawumbe amagciwane adalwe ivirus lapho ke asisamnika ama-antibiotics lapho sesimnika ama-antiviral. Kwesinye isikhathi mhlawumbe umuntu unesifo sidalwe amagciwane esiwabiza ukuthi ama-fungal mhlawumbe une-fungal infection lapho ke sesimnikeza ke ama-antifungal. Because kwesinye isikhathi ke if njengogogo la endaweni esiphila kuzo bano-high banoshukela lapho ke akusewona ama-antibiotics lawo ke sokwamaphilisi alapha lezi zifo esibiza ukuthi amahlala khona. So ama-antibiotics wona umehluko wawo ahluka ukuthi uwathatha isikhathi esithile awuwathathi impilo yakho yonke uwathatha for leso sikhathi leso ukuthi ulapheke ngaleso sikhathi. Into ebalulekile ngawo ukuthi kumele uwadle leso sikhathi leso udokotela akunikeze sona. Awukwazi ukuthi uthi ngoba usizwe ungcono bese uyawayeka noma awuzizwa ukuthi ungcono wayeke uyawathatha nje leso sikhathi leso so kuchaza ukuhamba kwesikhathi kubaleke ngani ukuthi uwadle uzwaqela mhlawumbe salisungena lapho nje dokotela bese ngizobuza lokho ukuthi ke hayi khona phela ninginika khona into ngibona sekuphele 3 days nanithe 5 days kodwa ku 3 days hayi sengumqemane lwengizwa ukuthi hayi sengithi noma ngihamba ngakukhahlela umuntu kwayimanje qem. So ngoba bengichazile ukuthi ama-antibiotics alapha amagciwane esiwabiza ngokuthi ibacteria. Ngokujwayelekile if umuntu enesifo sofuba nje usuhlala ekhaya sekuzowaphela iviki uyafika ukuthi uyakhwehlela uyagcinana. So bese ngithi mina njengodokotela ngikunika nanka ama-antibiotics ngicela uwadle 5 days noma ngicela uwadle 7 days. Isizathu salokho sokuthi ke sicela uwadle uzowaqede sisuke senzela ukuthi bangithi kunamagciwane esifubeni futhi kunezinto lapha esifubeni sakho lamaphilisi afike alwe nazo lezi zinto lezi. Mangabe wena usungasawaqedi kusho ukuthi afike alwa nengxenye yalamagciwane la waphinde wasalenye ingxenye. Mangabe ke usubuya futhi wena usuzungcono lapho kanti akwakabi ngcono ngoba khona izinto ezisasele. Inkinga ngokuthi ke ungawaqedi lamaphilisi la ukuthi khona lento ebizwa ngokuthi ke i-resistance. Mangabe ke sekuwukuthi ke awusawaqedanga usuyabutha idodana ngizwe sengingcono ngawayeka lamaphilisi la. Sithi base ngiphethe nginika wona ungabe usalapheka manje awusalapheki. Yini inkinga la magciwane la asenamandla manje awasenanda aseyazi ukuthi awamela kanjani lamaphilisi. Lokho ke sekunika inkinga kuhulumeni manje sekumele aqale phansi athole ukuthi akhanda ama-antibiotics amasha ngoba wena awuzange waqeda. So esigcizelela kakhulu ukuthi mangabe unikezwe ama-antibiotics adle ngaleso sikhathi leso udokotela kunqumele sona ukuthi uzizwe ungcono noma awakabi ngcono but sikhuthaza ukuthi uwadle uzwaqede ngenxa yokuthi si preventa i-resistance.
Oh yes. Yeah. No wayichaza kahle dokotela kodwa ke omnye umbuzo engiye ngiyibuze wona ngiye ngibone nje masihle nezinsizwa lapha kumnandi sicishe ukoma bangixolela bokucisha ukoma bangiyohlala ngibuza ngabo ngoba ngiye ngibone kuyiba abangathi bayibhokoza lemthetho kakhulu kodwa ke uthola insizwa kokunye sesicisha ukoma lapha iwaphethe lamaphilisi ithi hey udokotela bethe angishaye bese ke iwaginga ngalo ukugologolo ukuthi galakaqa bese iphuza ngawo ubungozi bokuxova ama-antibiotics neziphuzo ezidakwayo ngabe bukhona yini mabukhona ibuphi engisho ukuthi ke umuntu osike ephuza utshwala umuntu onabo nobungozi manisweni imfake ngaphansi kwama-antibiotics Uma ngabe umuntu esathatha ama-antibiotics kuye kube nenkinga if ezophinde futhi aphuze utshwala. Ngokujwayelekile amaphilisi onke emzimbeni kunesikhathi la ahamba khona adlule kwisibindi khona into esibiza ngeliver. So notshwala futhi nabo kanjalo buhamba phambe buthinta iliver yakho. So into eyenzakalayo ungagcina unenkinga yesibindi sakho and okunye futhi okungenzeka ungagcina uthola ama side effects kakhulu ngenxa ukuthi uwadiba notshwala. So into esikhuthaza ukuthi mangabe usathatha ama-antibiotics ume kancane ophuzweni oludakayo. Dokotela ngicela nje usazoqhubha ichaze kodwa sinomlaleli la eThekwini sesithanda ukubanika ithuba uSamkelo Zuma eDurban. Hello Samkelo. Ninjani mfowethu? Laphileka baba. Ngikhona mfowethu ngikuphathela udokotela namhlanje uthini kwena umbuzo wakho? Mina ngicela ukubuza nje ukuthi uMnuz uthi ikhona yini uhlelo engathi unqamukile Samkelo awuqale phansi ubuthi likhona uhlelo? Sicubuze khona yini uhlelo lokulanda amaphilisi nje kwindawo engasiyona ama-clinic noma izibhedlela noma kwenziwe kube lula nje iphilisi nje izinto. Uhlelo lokuthi mawufisa ukulanda amaphilisi la esiphila nawo. Hayi ngoba likhona no CEO ukhona la uzosisiza kulo mbuzo ukuphendula. Uzolalela emoyeni. No ngikhumbuzisa abalali lithi sihamba nano CEO la wakhona lapha esibhedlela saseGreytown umama Dlomo ukhona la nathi namhlanje ngizomcela kube uyena ke osithathela impendulo yalombuzo ukuthi ke ninalo nuhlelo eminyangweni wezempilo lokuthi makhona amaphilisi la ngiphila nawo ngibe nendlela yokwalanda ngayo ngizwe nikhuluma ngoCCMDD noma uNgqongqoshe siwakhuluma ngento ichemist eduze nawe okuyiyona ndlela yokusondeza lemithi eduze nabantu ninalo nuhlelo libhekelele naleyo nto. Ngiyabonga Mr. Maphisa. Samkelo umbuzo wakho impendulo ithi yebo. Eclinic eseduze nawe noma esibhedlela la ulanda khona. Ubabuze ngoba ibona abakuhlelelayo ukuthi kulaphi la kuseduze nawe la uzoqhubeka ke wena awakho adeliver eduzana. So uzobonisana nabo nivumelane bese beyakulungisela. Ulula kakhulu kuyenzeka iprovince yonke ngiyabona. Absolutely. Cha uqinisile impela uCEO ngiyazi nami uNgqongqoshe masila uhlelweni uhlale ikhulumisa into ethi ni umphakathi senikwazi ngisho uku-identifya umuzi manibona ukuthi kunomuzi enuthembayo ophephile endaweni nihambe niyokhulumisana neclinic ekuyilona ke la eningafike nisho khona ukuthi ke sina indawo esiyithembayo lapha esibona ngazi ukuthi ingasilekelela amasonto sekuyakwazi identify ke leyo ndawo kube yiyona ekulandwa kuyimithi ikhona futhi nento ethinta ukuthi ke nezitolo lezi ezifana no clicks namaposi sekuyakwazi ukuthi ke ukwazi ukuhlelelwa iclinic yakho ukuthi uhambe uyolanda imithi khona lapha siyacela ke bakwethu ukuthi ke sinikeze udokotela aqhubeke ebesasichazela kahle kakhulu ngizoxolisa nje udokotela makukhona umuntu ongenayo sizolokhu sibathatha nje abalaleli ungadinwa yithina dokotela. Enye into ebengithanda ukuyichaza ukuthi ama-antibiotics siwasebenzisa kuziphi izifo. Iziphi izifo esiwasebenzisa kuzo ama-antibiotics. Hayi ukuthi zonke izifo mhlawumbe umuntu bayefika ethi unomkhuhlane ingane ibikhohlela izolo siyafika sesimnika ama-antibiotics. Asenzi kanjalo. Ngokujwayelekile isifo sofuba esibizwa ngokuthi TB. Umuntu siyeke simnqumela ukuthi bayefika ethi hayi dokotela ngiyehle emzimbeni ukudla kusadleki ngiyajuluka ebusuku. Bese sithatha isikwehlelo simuse esithombeni bakubuya imphumela umuntu uthi hayi sesithola ukuthi unesifo sofuba bese siyamyalela ukuthi akathathe ama-antibiotics for inyanga eziyisithupha so isifo sofuba ke izifo kanjalo ukuthi izona eqondene nani nama-antibiotics noma kuyafika umuntu ulimele ahlale ekhaya angeze umtholampilo bakudlula insuku eziwu4 abona isilonda sakhe sesiyabhibha manje so thina basifika ke sesimnika ama-antibiotics ke lapho noma mhlawumbe umuntu wesifazane uyafika lapha kuthina uthi dokotela esithweni sami sangasese kunento ephumayo mhlawumbe discharge yebo noma imhloko lezo zifo futhi esinikeza yini ama-antibiotics so nje izifo nje kanjalo ke
nikeza ama-antibiotics. No, ayi ngiyibona ngathi uyichaze kahle kakhulu. Enike mhlambe ongayinikeza umyalelo ongawunikeza umuntu kubaleke ngathi ngempela aqede lamaphilisi osukwanekewe. Umlayezo nje ocijile ongawunika umuntu ukuthi ave kubaleke ukuthi waqede. Okokuqala nje into ebaleke ukuthi waqede amaphilisi ukuthi ekugcineni azokwazi ukwenza umsebenzi ukuthi ube ngcono kuleso sifo esisuke sikuphethe. Okokuqala okubalekile. Absolutely. Okwesibili kuzokwenza ukuthi ingabikho le resistance lade ngikhuluma ngayo ukuthi angeke manje i-Department of Health isiqala phansi yakha ama-antibiotics amasha sekumosheke imali. So lokho kuzosiza ukuthi amaphilisi ethu asebenze kahle kuwona wonke umuntu. Okwesithathu futhi into ekuzosiza ngayo ukuthi ngeke kusaba nezinye inkinga yabo ukuthi hayi ngiyawasebenzisa lamaphilisi la kodwa ngibe ngcono ngiyawasebenzisa ngibe ngcono mhlawumbe sengiyayeka mina. So siyakukhuthaza ukuthi bangabe nje uDokotela ekunikeze ukuthi thatha amaphilisi ama-antibiotics for insuku lezi asuke zona uwathathe uzowaqeda. Absolutely. No, ngikhumisa umlaleli ekhaya igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov.za sikubekele estikini uDokotela wethu uSfiso Sibiya nola ePomoroy CHC. Njoba sisakaza bukhoma namhlanje sila endaweni yaseMsinga ngempela ke sila kade silethe ke izinto ezithile ezithinta intuthuko la endaweni yaseMsinga. Dokotela mhlambe ngale ukuthi ke ngichithe isikhathi kunabantu ke othola ukuthi ke usumbhalelile wena amaphilisi athi uyahamba uyowalanda ekhemisi ebesetshelwe kuthiwa hayi lapha lo Dokotela wekho kukhona la generic ebese omunye etshela hayi ngoba kusiyo la abhale uDokotela mase kuthiwa generic sengathi into engasebenzi noma into nje eyisibambiso mhlambe kuba ukubeka nje umuntu esithombeni ukuthi masikhuluma ngogeneric amaphilisi sikhuluma ngani nanokuthi wona ayasalela yini kulawa enisuweni kade niwabhalile ngokwegama wena osuku libhalile Dokotela. Hayi no into esingayikhuthaza nje kubantu ukuthi mangabe mhlawumbe umuntu ebhalelwe amaphilisi mhlawumbe epharmacy noma ebhalelwe esibhedlela bonke labo bantu labo basuke befundile banolwazi oluningi ngamaphilisi. So mase kuthiwa mhlawumbe kubhalwe ugeneric ngenza mhlawumbe uDokotela abhale igama lephilisi ngqo noma bafike epharmacy kubhalwe nje ugeneric like igama elijwayelekile. So sikhuthaza abantu ukuthi noma ngabe kubhalwe liphi igama but kusuke kuseyinto eyodwa efanayo ukuthi mhlawumbe uDokotela ubhale igama elispecific for leyo antibiotic noma epharmacy babhale igama nje eligeneric mhlawumbe elifaka nje igroup yalawo ama-antibiotics abelonga lelo class leyo. Kusho umuntu akumele alahle ithemba ngoba nakho sekuthiwe ugeneric kusuke kusawu kusebenza iphilisi elizosebenza lento vele esuke isebenza. Hayi cha siyabonga kakhulu Dokotela isikhathi ke sisengakuthina ngizocela kodwa ukuthi sibuye sifake no CEO njengamanje ukuze asibeke esithombeni ke ngokuthi ke mawukuthi ke ngiyayihambela zonke lezi zinto engisuke ngingazo esibhedlela kodwa ngibe nenqake ngiumuntu okusuke kufuneke aphume abhekephi asithathe lethuba sikubingelele mama uSma wakaDlomo nawe usiphe encane ibackground ukuthi ke ubani wakabani usuka kuphi wenzani lapha ya esibhedlela eGreytown. Ngiyabonga Mr Maphisa ngubukeliwe Dlomo uSma nje ngoba usushilo abaningi bangibiza kanjalo nasekhaya ngibizwa kanjalo. Ubukeliwe kusho nje bekubuka la TV nje benza into zakho. Okusho ukuthi baba waye prophet uthi ngelinye ilanga bayongibona bangiyobukwa. Absolutely. Wenzani ke kulomnyango omkhulu kangaka kwezeMpilo kuKwaZulu Natal? Ngisebenza njengomphathi wesikhungo okuyisibhedlela saseGreytown okusho ukuthi ke ngibhekelela nama clinic futhi wonke akhona phansi komasipala waseMvoti. Hayi into enkulu kakhulu ke le ngiyazi futhi ukuthi uphinde futhi ube umuntu ophathisiwe futhi nakwesinye isikhungo njengoba ubambile nalapha eGreytown. Angisho njalo kodwa ke ukhona osebambile la ngisuke khona. Hayi ke into enhleke leyo ngizama ukukhombisa amava njalo okuphatha akho ukuthi awusili ivukana nje umuntu ophathile eindaweni ezihlukahlukene. Siyasijabuleke masithola abantu abafana no CEO ngoba isikhathi esiningi sithola ama complaints amaningi avela kubalaleli bethu abantu bekhala ngezibhedlela zethu bekhala ngamakliniki bekhala kokunye bazi begijime beze kwabe indaba kokunye bagijime befonele yena ngqo uNgqongqoshe bethi ayi ngqongqoshe inamba yakho iyona esitholayo asibathole uCEO asibathole uDistrict Director asibathole ubani kodwa ke ngiyazi ukuthi ikhona imechanism noma indlela yokukhala if umuntu esuke esesibhedlela ngale kokuthi kumele azaphume ayebe kwabe izindaba ayobika kubona udaba iyiphi ke indlela eneni igqugquzele njengomnyango ukuthi mawukuthi umuntu
ula esibhedlela njengamanje unento angekho happy ngayo isiphi igxathu lokuqala okusuke kufuneka alisho nanokuthi ngiyazi kuzongihlukanisela ukuthi indlela zokukhalaza ziba ningana akusiye kuphela oyofika ngenyawo okuzothi uyakhalaza bakhona baba nezindlela ezithile futhi zokukhalaza uzobe usungibekela ke nazo kodwa nangumuntu la esibhedlela njengamanje akekho happy kufuneka enze njani afonela uNgqongqoshe usho uphuma bhekephi Mr Maphisa nabalalele ekhaya ngivumela ukuba ngisho ukuthi ngoba uthinta indaba ebaleke kakhulu yokuthi ba complaina nakwaba media ma radio emaphepheni ngiyathanda ukugcizelela kubabukela ekhaya nabalaleli ukuthi ubalekile ukuthi uma unenkinga ngesikhungo esithize noma nje eGreytown la ngikona uthinte thina absolutely esibhedlela naseyikhungweni zonke ama-clinic honke uzobona la ku notice board sibekiwe isithombe nephone number yami njengo CEO okay njengamanje asinayo uPRO kodwa uma kuno PRO eceleni ka CEO khona no PRO nenamba ka PRO yes futhi siyacela ke kakhulu ukuthi njengoba kubekiwe inamba yonke indawo yes ukuthi umphakathi ucomplain ekuthina ngqo yes ungayi kwaba amaphephandaba nabama radio yeah ngoba lokho kubambezela ukulungiswa kwesikhalazo sakhe nokuthi asizakale ngokusheshsha babuyisa vele isikhalazo size kithi sizosetshenzwa yithi noma ngabe ubukade usisekhona so ke ngiyathanda ukugcizelela ukuthi isikhalazo asize kithi uma ke ake ngithi ke njengamanje usesibhedlela yebo uze kumnyango othize kwi-clinic elithize awusizakali kahle uzibona ungaphatheki kahle one akusiphathi kahle ukuthi kube nomuntu ophuma ngaphandle kwesango engasizakalanga yebo wonke umuntu ozesikhungweni ngabe seclinic sesibhedlela siyajabula kube mnandi ukuthi aphume esizakele eyithola into ayifunayo absolutely la esibhedlela uma ungena noma endaweni zokulinda la ulinda khona kunendawo la ku notice board okubekwe khona kwaba nebox okuthiwa i-complaint box ibekiwe eduze kwe-complaint box noma ngenhla kwayo kukhona i-chart elibekiwe lapho okay elichazelayo ukuthi bhala isikhalazo sakho usifake la kuleli bhokisi uma ufisa ukusibhala okay usifake ebhokisini kusuke kubekiwe nama-forms okubhala neball pen isuke iprovide okay kuyenzeka kumuntu uthola ukuthi akasizakele kahle noma akaphathekanga kahle kodwa akakwazi ukubhala lo muntu siyamkhuthaza ukuthi akathinte umphathi waleyo department akuyona mangabe ise OPD akafuna ophethe OPD aye kuyena umcela usizo lokuba athole ozombhalela isikhalo sakhe okay kanti futhi isikhalo sivumelekile ukuthi usilethe ngobuso nobuso okay ioffice lika PRO liba seduze kwendawo yokulinda especially eOPD okay lokho kwenzelwa ukuthi libonakale emphakathini mawuhamba la eOPD usalinda oDokotela noma etoilet noma yapi awubona umnyango obhaliwe ukuthi lana umxhumanisi wesibhedlela nomphakathi oPRO uyakwazi ukungena kulowo mnyango afike abike inkinga yakhe ukuthi akasizakalanga la isimo sakhe sixazululwe ngasona leso sikhathi absolutely right absolutely uma engasizakele eofisini lika PRO ebona ukuthi into yakhe ayilungile unelungelo futhi lokuthi adlule ku PRO uyamcela uma khona ngicela ungidlulisele kumphathi wesibhedlela ukuba angisize ngoba lolu daba ngathi angisizakali la eofisini lakho unelungelo lalokho ake ngithi umphathi wesibhedlela ke mhlamba akekho kusemhlanganweni ukude uyephi ungaphandle kwasesibhedlela zonke insuku usuke khona obambile endaweni kamphathi wesibhedlela njengoba ngiyila eFabeni namhlanje esibhedlela ukhona obambile okuyena okwazi ukuthi umphakathi ukhulume naye mawuneyinkinga ezinjalo umphakathi siyacela usibekezelele ukuthi ngesikhathi izobika i-complaint ngoba i-complaint yakhe siyadinga ukuthi sisebenze noma sehambile sicubungule sibone ukuthi wasizakala ngendlela yini futhi nathi uma kunezinto okumele sizenze ukusize kuthenini i-complaint yakhe ingaphindi ibuye ngelinye ilanga komunye umuntu futhi complaint efanayo so kuhle kube nerecord okuwukuthi ke siyacela babambisane nathi mhlambe ofisini la PRO uma uPRO ethi nanti i-forms ngicela ngoba umuntu ethi uzothi bhala uma ukwazi ukuzibhalela uzozibhalela
kodwa uma ungakwazi ukuzibhalela uzokubhalela uPRO akubhalele akufundele khona uzokuzwa ukuthi lokho akubhalile kuyikona yini lokho wena ukhala ngakho absolutely uzokubhalela akufundele ayisayine abese ke imechanism ithi ke uma isirekhodiwe icomplaint ngoba fanele irekhode yaziwe ngoba kuzothi nasekugcineni iyongena kwi-register khona ne-electronic okuyicomputer okusiza ukuthi nase-province bazi nakwa-national babone ukuthi i-complaint ingenile uyayisebenza i-Greytown yaze yayiphetha ingakho kubalulekile ibhale umuntu-ke uma ecomplaina indlela zokucomplaina khona leyo ukuthi umuntu afike ngenyawo zakhe kukhona lo ozosibhalela ngomsombuluko athi bengifikile ngomgqibelo noma ngesonto either uyasifeksela noma uya-email isekhona ifax uyangifonela absolutely engathi sinengxakaxaka ubuxakaxaka la umsindo wethu usulahlekile lapha kuwena kodwa ke besalungisa lobuxakaxaka ngikhumbuzisa abantu emakhaya ukuthi ke sisohlelweni KZNHealthChatDotGov.za okuhlelo lethela umnyango wezempilo kwaZulu Natal nokuhlelo lwakho ke la sikwesenza show ngempela zonke izinto ezithinta umnyango siyayiletha la njoba sinilethele uCEO namhlanje umama uDlomo okuyena ozosixoxela ukuthi mawusuku complaina ngempela la emnyangweni wezempilo usesibhedlela yiziphi imigudu okumele uyilandele mawusekhaya ke u071 005 1217 071 005 1217 inombolo ongayifonela ungene live emoyeni njengamanje ukwazi ukuthi ke nawe uyibuzele imibuzo sinoDokotela la umntaka Sibiya okhona ongakuphendula imibuzo ethinta into ethinta ukuphila emzimbeni nangu no CEO ukhulumisa ukuphila esibhedlela kukonke jikelele hayi siphazamisa ubuxhakaxhaka la seyiwili izinto zokukhuluma ake sikunike ithuba lokuqhubeka kubusachaza ukuthi ke zihlukene ngendlela ezithile khona abawokhayo khona ababhalayo ubuseza nalo udaba ngibonge Mr Maphisa ngikubeke nje sithombeni ukuthi noma ngabe lungene ngayiphi indlela i-complaint kodwa igcina ibhaliwe noma ngabe uyikhulume ngomlomo noma ngabe uyikhulumise ngocingo wafona kodwa siyayirekhoda sibhale phansi ukwenzela ukuthi kube lula ukuyilandela kwenzele futhi ukuthi igcine isombululekile yavalwa uneliseke ekugcineni absolutely angikubeke ukuthi i-complaint yakho uma usuyilethile le i-complaint siyaye si-analyze sicubungule sibuke ngokokuba si-rate ngokwe-risk i-complaint high risk yomuntu okuthiwa isimo esibi umuntu angafa noma yinini leyo complaint i-critical i-urgent iyawa overtake wonke amanye ama-complaint isukunyelwa there and then ukuthi nje ayilungiswe manje ngalesi sikhathi eyenzeka ngaso ukuthi yoxoxwa abhalelwe ilento zane incwadi e-acknowledgeayo ukuthi siyabonga sitholile isikhalazo sakho sibhizi siyasebenza sisi-investigate lokho sikwenza kamuva sesisukumele masinyane saqiniseka ukuthi umuntu uyayithola i-intervention yezempilo uma kuwukuthi complain umuntu ogulayo noma umuntu ogulelwayo absolutely sivele sigade qala ukuthi umuntu akasizakale aphile ebese sibuya ke siza ku-administrative stages ze-complaint ngithe i-complaint siyayicubungula uma siyicubungula i-complaint siyayirate ngokwe-risk ukuthi high risk medium noma low risk sengishilo ukuthi high risk critical urgent uyi-emergency yokuthi asiphuthume isimo masinyane before sidila nengxoxo sixolise kahle silandele yonke imigudu ye-complaint nokumbhalela incwadi abese ngithi ke futhi ke i-complaint siyayi-analyzer ebese si-classifya ngokokuthi i-complaint emayelana no-waiting time okuwukuthi ukulinda khala ngokulinda isikhathi eside noma i-complaint emayelana ne-attitude okuwukuthi abasebenzi bezempilo abamphathanga kahle abamphendulanga ngendlela efanele abamsizanga ngendlela egculisayo nenesithunzi nemnikeza inhlonipho olunye uhlobo lwe-complaint kube yi-complaint emayelana nokusetshenzwa noma ukunyangwa impela esiyisithi complaint emayelana no clinical care ngokuvama lawa amayelana no clinical care yiwa lawa isikhathi esiningi asuke high risk esivele sigxuma inhlamvu sihlele masinyane umuntu ozoma-attenda lo muntu ukuba sizakale esimweni sakhe sezempilo ebese sibuya siza kulo either ahamba naye okuyena ocomplainile angikubeke futhi ukuthi umntwana unelungelo
lokuba lo mlethile esikhungweni acomplain endaweni yomntwana ngoba umntwana akakwazi ukucomplain. Okay. Umuntu ogula kakhulu ongekho esimweni sokwazi ukuyikhulumela. Ilunga lomndeni noma lomphelezele unelungelo lokuthi asivakalise isikhalazo sakhe nokunganeliseki kwakhe ngokusebenza kwethu kwezempilo. Nomuntu uyacomplainela yena ngokwakhe lo osuke ebona ukuthi akaphathekile kahle akuveza ukuthi ukhala kuphi. Angikubekeke ukuthi lindela ukuthi ngesikhathi usilethile isikhalazo bakhona bazothola impendulo manje. Kodwa lindela ke ukuthi mhlambe uyilethile ngeemail ufonile ufexile ngifanele si-investigate thola ama-facts sithole nokuthi kwenzakaleni sisebenze ukuze masibuya kuwe sesizo-redressa kube ukuthi siza kuwe sesiliqoqe lonke ulwazi oluzokwenza ukuthi udaba lwakho silihlalele ngendlela nawe ezokugculisa ukuthi ubulungiswa benzeke ngendlela zonke sathola konke bekumele sikuthole. Angikuvezeke ukuthi uzobhalelwa incwadi encwadini e-acknowledgeayo ethi siyabonga ukuthi ulethe isikhalazo sakho njengesikhungo siyaxolisa ukuthi ungaphatheki kahle ngoba thina isifiso sethu ukuthi uma ufikile esikhungweni uphatheke kahle uthola usizo ngendlela egculisayo. Bese ke leyo ncwadi e-acknowledgeayo noma eshoyo ukuthi siyavuma ukuthi sitholile isikhalazo sakho kufanele uyilindeleke at least emva kokuba ukhalazile. Uyithole within 5 days ukhalazile. Absolutely. Lapho ke manje mase ngikhuluma within 5 days ukhona ke vele ozothi mina ngibhalile kuthanga ngikatholi. So uyayibona ke nawe ukuthi ke useku within 5 days ukuba uthola into nje ethi hayibo isikhalazo sakho njalo sifikile. Angiveze futhi ukuthi siyahlupheka njalo ezikhalazweni. Mase sivulile amabhokisi sayithola omunye umuntu angazi nomsuku ekhohliwe kodwa iform ligayida kahle ngoba linegama lakho nesibongo nokuthi ukuliphi iward or i-department okuyo la ungagculiseka ngakhona bese kuba nanendawo yephone number yakho. Lokho kusiza kuphi na kusiza ekuthenini uyazi isikhalazo sakho kumele mangabe sesisibonile sikubhalela sazi ukuthi phela sisibhalela sisisa kubani. Omunye akasifakelanga ikheli kodwa nje ifoni yakho mayikhona siyakwazi ukuthi sikufonele sithi nasi isikhalazo sakho siyasithola ebese siyakukhulumisa ke ukusi-acknowledge isikhalazo sakho. Ngalokho ngicizelela ukuthi kubalekile ukuthi manikhalaza nisifakele phela inamba esizonithola kuzona noma inamba mhlambe ke otholakala kuyo noma ngaba kuyona yakho yasekhaya ukwenzela ukuthi uma sesifonile sangakuthola siphinde noma lo obesifone kuye asithinte. Ngikhumbuzise kumlaleli ngempela ukuthi igama lohlelo olulalele njengamanje KZNHealthChatDotGov ulithola bukhoma ke sila namhlanje eMsinga oFabeni. Ke indawo engihambele namhlanje enezintaba ezinkulu kakhulu kumgwaqo khona eminye ewayinduza ubona ukuthi hayi cha mawuhamba la imoto mengathi inkentshe ngale hawo singezwa ngendaba kodwa ke isemsinga la isikhona namhlanje kwaZulu Natal inhleba kwethu ngize ngafisa ukuthi sihambe nezivakashi siyibuke kahle le ndawo silano CEO kanye noDokotela ngempela ke sibuka nje izinto ezithinta ukuphila lapha ezikhungweni zethu zezempilo kufaka nanakho ukuthi mawukade ucomplaina la esikhungweni sezempilo ngempela imiphi imigudu okumele uyilandele silethe uCEO noMphathi ke wesibhedlela. CEO kukhona ke indawo esithi masifika kuzona bethi abantu cha likhona ibhokisi lapha yana esifike sibhale nje sifake kulo kubonakala ngale bhokisi livulwa kanye ngenyanga noma livulwa emva kwesikhathi eside kakhulu. Ungathini ke ukuthi nje usicizele sesisi ukuthi cha nina ikuphi enigqugquzele njengabaphathi ukuthi ke kuleli bhokisi alibhekwe nini mase ke abantu befake izikhalazo zabo. Ngiyabonga Mr Maphisa angikusho ukuthi ningizwile ngikhuluma ngo5 days ukuthi kufanele siresponde phela kuwe uma ucomplainile within 5 days. So ke kubalekile kakhulu ukuthi ke thina njengabazikhungo zezempilo bayayihlelo PRO noma loyo suke asayinwe umsebenzi kaPRO uma uPRO engekho ukuthi ulivula kanye ngeviki noma kabili uyingokuthi iluphi usuku ebala izinsuku ukuthi uma ngizolivula ngolwesibili ngiphinde ngilivule Friday okusho ukuthi
sekukhava uSaturday no Sunday no Monday uyabona so ukuze insuku ukuzibe nje within 5 days yes ona kuyinto enhle ukube bengathiwa livulwa nsuku zonke ngoba phela amanye ama complaint urgent kodwa ngifuna ukucindezela umuntu phela ngoba akukho lula phela nabo PRO banemsebenzi eminingi nasemphakathini sebabona begijima bemobilize imphakathi ngama activities ahlukene ezempilo behleli lapha yako OSS osukuma sakhe uyabona so bagijima isikhathi esiningi emphakathini beyongqongqoze induneni beyocela ukuhlangana nemphakathi nokukhuluma nemphakathi so abakwazi ukuthi bavule insuku zonke kodwa at least bayazibophezela ekuthenini iviki neviki ukwenzela ukuthi within 5 days i-complaint ingenile eboxini ibe isiboniwe kwa-respondwa kumuntu ocomplainile ukuthi sisitholile isikhalazo sakho siyasebenza sizobuya kuwe sesizo-redressa and sihlela usuku lokuhlangana ngoba abanye bayazi-availa usuku lokuhlangana abanye bathi hayi kulungile ningakhuluma nami khona la ucingweni ngizokuzwa ngamukele lokho enikushoyo uma umuntu eneliseka silivale absolutely nongikhumbulisa umlaleli esekhaya ukuthi ke sisakaza bukhoma sisemnyango sila eMsinga siqolise kakhulu ngomsindo esilokhu suza ke bakwethu umphakathi uyaphithizela abasibona kumabona kude bayabona nje impela ukuthi ke kuyaphithizela kunjaya umntibo waseRome but sisakaza kunjalo siyakuhlonipha kakhulu ukuthi kumele makuthola wena ukuthola ekhaya kufike kuhlelekile ngaleyo ndlela siyacela uqolisa kuleyo ndawo i-team yami nje lokho isukume njalo ibhenguza izandla zibhlungu manje zama ukuthulisa abantu abantu ke bayikhulekele bakithi babona phela no television babona nabantu babo ababathandayo ontokozo maphisa abahlale bebezwa ngendaba hayi ke eke sabaleka ke abantu bayithanda into yabo kodwa ke mhlambe ungathini ke kumuntu CEO othi angigculisekile isibhedlela sengisithintile kwakhuluma kwaze kwakhuluma no CEO angigculisekile iyiphi ke step iseke kumele umuntu asithathe emva kwalokho angikubeke esithombeni ukuthi imlalele ekhaya uma ungagculisekanga lapha esibhedlela mhlamba ngiqale nje ngikuveze ukuthi udaba lakho sisuke sino deadline o tight kabi ngokomnyango ukuthi nje asibe siqedile udaba lakho salisonga sahlala nawe phansi sa redressa at least within 15 days seliphelile udaba lwakho weneliseka salivala kodwa uma unganelisekanga thina siyalivala kwawetha ama register ebese kuthi ke sikudlulise kwi-redress siyakubekela esithombeni futhi siyakurekhoda lokho ukuthi ke siyakudlulisa unelungelo lokudlulela kumphathi wesiyingi uma ngikhuluma ngomphathi wesiyingi ke ngikhuluma ngo-district manager e-district office ke manje ukuthi ungadlulisela udaba lwakho e-district office lapho bezoyolisebenza khona uma ungagculiseki kithi kanti ke phela futhi nomnyango ke unaye u-ombudsperson e-head office ne-district mawubona ukuthi ke awuzwa kahle basakhuluma into ekhulunywe yithina iyakudlulisela nayo ku-ombudsperson e-head office ukuthi ke alubhekelele udaba lwakho kona kuyinto ejwayelekile ukuthi sometimes abantu banganeliseki hayi ngoba singaliphathanga kahle udaba lwakhe kodwa kube ukuthi i-expectation noma into ebilindelwe ifiswa umuntu obenesikhalazo ubelindele mhlawumbe ukunxephezelwa okuyinto ke engaphandle kwesikhalazo thina isikhalazo suke sesisebenzile sasiqeda futhi ayikho into ke kuthiwe isinxephezelo esikhungweni sezempilo uma umuntu enyatheleke ikhona enhlizweni akangaphatheka kahle kodwa kunalokho siyalungisa futhi mase silungisile asigcini ngokulungisela yena yedwa siyahlala necommittee kuba nanecommittee oku-complaints management kukhona nabaphathi bama-departments onke within leso sikhungo sezempilo esibhedlela ukuthi sibe ne-complaint enje siyikhuluma kukhona wonke umuntu ukwenzela ukuthi umuntu naye avale agijima aye kwi-department yakhe ayovimba ukuthi le complaint yase-OPD ingenzeke wodini yakhe uma bekuyi-complaint yasewodini ley'ngane ayingenzeke e-maternity sesizwile ukuthi kunohlobo olunje lwe-complaint kukhona abasebenza bayiphatha kanje wonke umuntu uvela ayithathe le complaint angathi yenzeke ewodini lakhe agijime ayoyisebenza ukuthi
avimbe ukuthi into enje ingenzeki. Absolutely. No, ngiyajabula ngoba uthintana ukuthi kunano ombuds engimaziyo kakhulu okuyinsizwa la uDokotela uMlitha elapha ya ehead office ekuyiyona ke appointwa uNgqongqoshe kanye noHOD ukuthi makunezikhalazo engaphezulu kwamandla sebekhale abantu bahluleka bayokwazi beshone eoffice lakhe lilapha eNatalia building niyakwazi ukuthi nimthinte ngendlela zakhona zokuthi nimthinte uDokotela uMlitha uqiniso Mlitha. Ngiyajabula ngoba usithintele zonke inhlaka ezithinta ama complaints nokcomplaina kwi department but ke kunento ebengifisa ukuthi sithi sidlula la singayishiyi ilenga leyo ukuthi ke siyazi ukuthi njengoba sila eMsinga namaphethelo uMsinga ubanzi futhi ke i-district enkulu kakhulu ngiyazi ungaba seGreytown wena kodwa kunezinto ezinithintayo uthothi zithinta wona uMsinga uqobo lawo kwesinye isikhathi ke ngoba phela nisibhedlela kuyafika umuntu kwesinye isikhathi esuka eMsinga kufika umuntu osuka eGreytown eindaweni ezihlukahlukene zikhona izinto ezama pattern noma eneni notice ukuthi ke izona abantu kakhulukazi abafika bepresenta ngazo eziyinkinga la endaweni yaseMsinga kunina ni umnyango wezempilo ngokwesiyingi noma ngokwesifunda lesala idistrict manje bengithi mina ngizothi awukusibeke nje sithombeni ukuthi uthi cha bakwethu ake sikhuzeni la eMsinga noma la eThugela Ferry noma la eGreytown siyayibona lezi inkinga enje ni presenta ngazo lowo ngizobeka kuwena nakuDokotela futhi ngifisa ukuthi ngoba naye ukhona la nisibeke sithombeni ukuthi iziphi lezi izifo enibona ngathi ke zihlasele kakhulu la futhi abantu benifisa ukuthi ke besebenzisane nani kanjani ukuze nikwazi ukubhekana mahlanze noma ngqo nalezi izifo lezi mhlambe nje ngingaqala kuwena CEO ngithi kuphe nikunotisayo enibona abantu bethu lokhu bekuletha ngaphambili enikubona kubanga inkinga kodwa kungaba into ebingagwemeka kwesinye isikhathi ukuba abantu bebefika on time noma abantu bebelandela indlela eyiyona CEO. Ngiyabonga Mr Maphisa mhlambe angiqalela ngithi ngoba bengikhuluma ngodaba lama complaints. Yes. Ake ngiveze lento yokuthi enye ama complaints ile ukulinda kakhulu. Esibhedlela kuba khona insukwana la ugcwala kakhulu. Yes. Especially mhlambe omsomluko lwesibili uyabona. Yes. Angikuvezeke njengoba mina ngilapha eGreytown esibhedlela ukuthi ama clinic ethu wonke. Yes. Kuneyinsuku zikaDokotela kunoDokotela abahlukene abahambela ama clinic ngokwahlukana kwawo. Okay. Angikuveze ukuthi eclinic lapha yana uDokotela uma yekubona ebona ukuthi udinga ukuba uzolaliswa uzoadmithwa esibhedlela. Yes. Manje sesenze nje uhlelo lokuthi lama forms atholakala esibhedlela komabhalane OPD kodokotela nasemaklinikhi abekhona. Okay. Uma usubonwe uDokotela nje eclinic ethi uyakuadmitha i-decision uyithatha eclinic yokukulalisa esibhedlela. Okay. Uma usufikile endaweni esibhedlela usugcina komabhalane. Oh yes. Emva kwalokho ususiwe wodini lakho ngaphandle kokulinda kwi-queue uphinde futhi ubone uDokotela ofana nalo ovela kuye eclinic la. Absolutely. So ufika nje la komabhalane usugcwaliselwe nanokuthi wena uya-admithwa. Sekukuregister nje i-admission nokuthi uyakuliphi iward. So awubusayigcwalisa ke i-waiting area yase OPD ulokhu uhleli phakathi kwabantu abangakabonwa nhlobo uDokotela. Usuke wena usuya ewodini straight. So ke sisenze into enjenganaleyo ke eGreytown. Siyayibona leyo nto ukuthi hayi iyasiza kakhulu. Ayifune sintshontshe ukuthi nje ngiyabona ukuthi mhlambe ke umphakathi awazi ngobuningi bawo ukuthi sesenze kanjalo. So ngithi hayi angikuveze lokhu ukwenzela ukuthi ukulinda kakhulu bakwazi ukuthi enye yezinto lezo engasuza ubahlupha kakhulu. Absolutely. Kodwa osuke elindile ngempela isikhathi eside kusuke kuyinezathu ke ezithize futhi uyatshelwa uya-addresswa ukuthi yabona ke manje obusuwenziwe lokho usalinda ukuthi kutholakale lemphumela. Absolutely. Ngoba omunye uthola ukuthi into eyinkinga yakhe mhlamba izodinga ukulala ehodini Dokotela ufuna ukuthatha isinqumo sokumdlulisela eGrace noma kwesinye isibhedlela okungekhona la eGreytown ufuna nokubiza iambulance enze konke. So ke baya addresswa usuke elinde nje usukazi ukuthi ulinde ngasizathu sini. Okay. Ebese ngiza la ekuthenini izinto ezisikhathazayo esizibonayo njengezifo uyabona ukuba umuntu afa impela ebulawa iTB ayifanele leyo nto uthi yenze iTB yalapheka. Dokotela useke wayiphatha indaba yeTB. Akekho umuntu okumele ashone ebulawa iTB. Akekho futhi umntwana okumele ashone
ebulawa isifo sendlala ngoba umntwana uthola efika esibhedlela late sephethwe isifo sendlala sesimphethe kakhulu ngendlela yokuthi malnutrition abanye ubizwa ngosem usem njengegama lomuntu okuyi-abbreviation ufinqwa nje igama elithi severe acute malnutrition so akuyona into ngempela efanele ukwenzeka ukuthi umntwana afike esibhedlela aze afabulawe indlala ukudla kube kukhona ekhaya ngoba ekhaya makuphekiwe kudliwa yonke inhlobo yokudla okunomsoco abasekhaya abanaso isifo sendlala kodwa ngithi nje ngikuveze lokho bakwethu ukuthi cha ubhontshisi lwesudlayo ekhaya noma umntwana engenamazinyo okuhlafuna inkukhu yesiZulu esihlaba ekhaya sayipheka kodwa ubhontshisi siyawucuba simcubela umntwana simfunze noma ngathiwa angawudla every day ubhontshisi ngeke umthole umntwana onendlala odla ubhontshisi uyawucuba uhlanganise ne-stiff papa phela noma khona la iphalishini lomntwana omfunza lona lo umntwana bakithi asizama into yokuthi abantwana asiba-introduce ku-family pot ukudla lokho esikupheke endlini noma ngabe upheka inyama isobho phela ube nezambane noma ucube naleso stiff papa uhlanganisa isobho lelo sobho kumntwana liyinyama ngoba baphuma lapha enyameni abangabi nesifo sendlala abantwana kodwa thina sibe sidle ekhaya sisutha siphila kahle sibahle siyintothombela so ngiyathanda impela ukuyidiscourage kakhulu lento yokuthi abantwana sibathengele amadanoni abantwana sicabanga ukuthi ukuthi simphethe kahle kakhulu uma sizomthengela u-ultramel umntwana simfuze u-ultramel cha umntwana simfake ebeleni uma enomama umntwana ongenayo umama ohlele nogogo ngezathu ezithize gogo cuba ubhontshisi lo uphekela ukuthi udliwe abantu bonke ufunze umntwana nephalishi elithambile adle umntwana ngeke abe nesifo sendlala ngiphatha i-TB asikunakekeleni ukusibona siphathwa yimpawu zesifuba singasabeli kude uma hamba nendlwane ekliniki eyisakhiwe khona ngasekhaya asiphuthumeni siyolithola usizo siyaqaphela kakhulu ukuthi ke kukhona abangajwayeli kakhulu abangakuthandi ukuye ekliniki bethi hayi suka ngilo ngiyoshendela ngiphusha ibhench noma bengane ikakhulukazi abantu besilisa absolutely kanti ke futhi ibona ke basuka isikhathi esiningi befika umzimba usudleke kakhulu noma amaphaphu esedleke kakhulu ilesi sifo siyacela bakithi basukumele phezulu bayithande okungcono mayesefikile esikhungweni akhulume nje acela ukuthi ngicela ukuya kuloya mnyango la ngizohlolwa khona isifuba uyasheshiselwa kakhulu ukuthi baye bebone kugcwele eklinikhi acabanga ukuthi uzolinda isikhathi eside kanti cha mayebika nje ukukhwehlela nani uvele shasha screen adluliswe asiwe kuloya mnyango obhekelele isifuba abangafa abantu bebulawa yi-TB odwa amaphilisi e-TB ekhona futhi yelapheka 100% kalula ilapheka futhi kalula nayizwela ke emphakathi wala eMsinga namaphethelo nakhona ke Greytown ikhona leyo nhlese ukuthi ke abantwana abancane bafika sebedleke kakhulu ngesifo sendlala malnutrition nabantu ke abadala iningi labo bayanqena mabezwa umuntu ekhwehlela ukufika azochecka ngokusheshsha sifo sesifuba bese befika abaningi sekulate mhlambe dokotela ukufakazisa lapho nawe nawakho awugcina ongawakhipha emphakathini wala ukuthi abakusukumele izinto ezifana nalezo njengoba umama eseshilo nje indaba ka-malnutrition iyona inkinga enkulu kwesibhekana nayo ey'nganeni ezisencane so into esikhuthaza kakhulu ke ukugwema lokho sikhuthaza omama bey'ngane ukuthi sicela ukuthi bangabe beyekliniki bengashiya amakhadi emigomo benze sure ukuthi ingane ama-date bangabe kumele ihambe yogoma ihambe ingane yogoma njalo ngaso sonke isikhathi ihlezi ikalwa futhi ingane siyaqiniseka ukuthi noma ingane mangabe ikhishwa isisu kungaze kuphela iviki uhleli nengane ekhaya lokhu ikhishwa isisu nanokuthi siyaqiniseka ukuthi sicela ukuthi amakliniki mangabe ingane beyibona ukuthi ayikhulu kahle bengahlali nayo ingane beyibuyisele ekhaya abayidlulisele esibhedlela iyobona odokotela ingane noma iyobonwa ilaba bezempilo ama-dietitian kule bese kungena kule entsheni le engangathi izifo ke esinokuyibona kakhulu eziphazamisa thina njengentsha izifo zocansi engena khona i-HIV so into esingayiphakamisa sicela ukuthi abantu abasha behambe beyemtholampilo beyochecka bazi status sabo bephinde futhi besebenzise amakhondom kubaluleke kakhulu lokho ngoba kuyayigwema izifo zocansi bese kuthi kogogo ke nomama siyacela ukuthi
ngaso sonke isikhathi bahambe o-check-a umdlavuza wamabele nomdlavuza wesibeletho. So izona izinto esingakwazi ukuthi sigcine sigwema lezo. Awu bakithi. No, sibonge kakhulu bafowethu ke siyazi ukuthi ke akusilona isikhathi esiningi la sesikwazi sithole nje isibhedlela sisibeke la namhlanje ke besilethe isibhedlela nekliniki lokho kusenzeke sakwazi ukuthinta izinhlaka eziningi esikwazi ukuyithola lapha esibhedlela. Sibonge kakhulu CEO ngamagama amahle enisiphe wona. Mhlambe awugcina ke wakho ongawadlulisa emphakathini? Ngiyabonga umphakathi nawe mbukele ekhaya. Ngiyathanda ukusho ukuthi izikhungo zezempilo ezethu asisebenzise. Akungaphumi umuntu esangweni esibhedlela engasizakalanga. Absolutely. Sikhona si-available ocingweni 24 hours. Absolutely. Uma nje kukhona inkinga obhekana nayo ubone ukuthi usizo luthola ngendlela efanele, sithinte siyalwenqaba udaba lwakho ukuze uphume usizakele. Awu bakithi. Sibonga kakhulu Dokotela. Awugcina mfowethu. Angithanda nje ukukhuthaza umphakathi wonke ukuthi ibhedlela ngicela ukuthi beyisebenzise ikakhulukazi abantu besilisa ngiyazi ukuthi asikholele ekuyeni esibhedlela. Kodwa nje ngiyabakhuthaza abafethu ukuthi hayi sikhona abafethu manje sidinga nje nizosithola. Ngibonge kakhulu ke igama lohlelo KZNHealthChatDotGov.za kulolu hlelo kwazivalelisi siyasithi kulungile ke bye.